And ngisayicabanga le ndawo lento bazalwane, kwafika enhlizweni yami. Abazalwane bayazi, isikhathi esiningi mangikhuluma I try to encourage ibandla ukuthi sibe cognizant of the season that we are in and also to have i-understanding yokuthi what it is that God wants us to do ngalesikhathi ekusona in preparation for the future ngeyindlela eziningi, kodwa nje iyona ekhona enhlizweni yami. And ngisacabanga ukuthi yini uNkulunkulu afisa ukuthi ayikhulume kule ndawo, yabekeka lento ukuthi mhlambe ake sibuke ukubaluleka kuma kaMoya oyiNgcwele in this whole scenario, ukuthi what is the role kaMoya oyiNgcwele. Amen. UMoya oyiNgcwele ke bazalwane, siyazi ukuthi ubalwa bewesithathu ebuthathwini bukaNkuluNkulu. Makukhulunywa ngeGodhead, kukhulunywa ngomoya, ngoNkulunkulu uBaba, uNkulunkulu iNdodana noNkulunkulu uMoya oNgcwele. Njengoba bebalwa bebathathu, bawuNkulunkulu munye kodwa ba oziqu zintathu. Baye bayibeke kanjalo abanye abakwaziyo ukuchaza ukuthi uwuNkulunkulu munye kodwa uziqu zintathu. So if sikhuluma ngoMoya iNgcwele bazalwane, asikhulumi about a separate entity, we speaking about the person of the Holy Spirit who is God. He's part of the Godhead. And uMoya iNgcwele bazalwane is not something eqhamuke nje manje ukuthi hayi, ngoba uJesu akasekho kuze uMoya iNgcwele. Right at the beginning the Bible tells us ukuthi uMoya iNgcwele was there and he was at work. In the first page of the Bible we learn ukuthi uMoya iNgcwele was there and he was at work. Hallelujah. Lithi izwi likaNkuluNkulu, eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Umhlaba wawuyihlane elingenalutho, kwakuwumnyama phezukodwa. Kepha umoya kaNkuluNkulu wawehla wenyuka phezu kwamanzi. Second verse of the Bible talks about the presence and the work of the Holy Spirit. He was there right at the beginning. Mawufunda iBhayibheli lesiNgisi lithi uMoya oNgcwele was hovering over the waters. Alibongwe igama leNkosi. Malishi abalichaza iBhayibheli bathi uNkulunkulu mayidala izulu nomhlaba, between uverse 1 no verse 2 there is so much that happened. By the time singena kuverse 2, iBhayibheli selikhuluma ngokuthi umhlaba wawuyihlane and it was formless. Is because of the damage that happened between uverse 1 no verse 2. Akuyona inhloso yami ukukhuluma ngalokho namhlanje, but engifuna ukukuchaza ngoMoya oNgcwele ukuthi uMoya oNgcwele was there and uNkulunkulu wamsebenzisa ukuthi in spite of that damage asebenze as a preservative, and he was hovering over the waters, preserving umhlaba that was shapeless, preserving umhlaba owawuyihlane. It was empty. Hallelujah. So you see la ukuthi uNkulunkulu even before aqala dale, muqala uqhubeka ufunda ku verse 3, already uMoya iNgcwele was at work. Hallelujah. Preparing iatmosphere for uNkulunkulu aqala dale the whole universe uNkulunkulu ayidalile. The Holy Spirit has always been there edala. Mawehla no Genesis chapter 1, ufika kuverse, I think uverse number 26. Ila sesithola khona uNkulunkulu eseshintsha itone, esedale konke. Ushintsha itone, lithi iBhayibheli uthi masenze abantu noma asenze umuntu ngomfanekiso wethu. Basifuze noma asifuze. Some of the Bibles use the singular, some of the Bibles use. The plural, angizungena kakhulu kulokho njengamanje, alibongwe igama leNkosi. But what is happening la, sibona uNkulunkulu when it comes to creating umuntu. He talks to himself using a plural, and you wonder, who is he talking to? Sishilo ekuqaleni ukuthi uyiziqu ezintathu kodwa uNkulunkulu munye. And uyayichaze lento ubaba ukuthi uNkulunkulu mayikhuluma edala umuntu in this verse is explaining, uya explain ukuthi usuke ekhuluma nobuthathu bakhe, because into abazoyidala should represent ubuthathu bakhe. Hence uthola ukuthi umuntu, unlike any other living being, umuntu uwumoya, unomphefumulo, uphile enyameni. Naye ukudaleke wayiziqe ezintathu ngoba uwumfanekiso kaNkuluNkulu, owuNkulunkulu munye kodwa oneziqe ezintathu. Alibongwe igama leNkosi. So this tells you ukuthi uMoya oNgcwele never stopped at the beginning, he's always been there. UNkulunkulu udala umuntu, uMoya oNgcwele is there. Alibongwe igama leNkosi. So akuyona into entsha ukusebenza kukaMoya oNgcwele masifunda iBhayibheli. Hallelujah, praise the name of Jesus. And as uqhubeka nokulifunda izwi likaNkulunkulu, you see ukuthi uMoya oNgcwele, bazalwane, has always been there working. Especially in the Old Testament, you will realize ukuthi uNkulunkulu would use uMoya oNgcwele mayifuna ukwenza something unique or he wants to deal with a certain issue. UMoya oNgcwele, uNkulunkulu would appoint a person, and iBhayibheli more often than not liyasho ukuthi he would pour out his spirit upon him for that particular task. Alibongwe igama leNkosi. Most of the people esibabona eBhayibhelini, especially in the Old Testament, abenza izinto eziwumangaliso, the Bible tells us ukuthi before uNkulunkulu amenzise leyo nto, umoya kaJehova uyamehlela. Hallelujah. Alibongwe igama leNkosi. And more often kwi Old Testament you see ukuthi uMoya oNgcwele as esebenza kubantu, you see ukuthi uNkulunkulu unayo le element yokuthi he would release his spirit to work on a certain person. But mawufunda ku Psalms 51, la uDavide eyixolisela kuNkulunkulu ezecela ukuthi ungawususi umoya wakho kimi, it tells you and I ukuthi uNkulunkulu wayekwazi ukuthi awususe uMoya oNgcwele kumuntu. Bayangizwa abazalwane? Hallelujah. That is why simuza uDavide mufunda uPsalm 51 eyincengele ecela intethelelo kuNkulunkulu, and one of the things ayicela kuNkulunkulu emncenge ecela intethelelo ukuthi angawususi umoya wakhe kuye. Hallelujah. It tells you ukuthi uDavid is one of the people uNkulunkulu a release umoya wakhe, wawureleasela kuye ekubuseni kwakhe njengenkosi. Alibongwe igama leNkosi. I just want to quote one example, a few examples in the Old Testament, bazalwane, zalento engiyishoyo. If you read the book of Judges, chapter 3, there is a man called by the name of Othniel. UOthniel, lithi iBhayibheli mawufunda uJudges chapter 3, lithi wa-appointwa uNkulunkulu ukuthi abe umsindisi kaIsrayeli. uIsrayeli kade esedukile, uIsrayeli esethunjiwe isizwe sama-Aram, sebekhonza nezithixo. Mawufunda ku chapter 3 ku verse 10, lithi izwi leNkosi, umoya kaJehova wayephezulu kwakhe uOthniel ngesikhathi ehlulela uIsrayeli. Wakhipha impi eyahamba yayohlasela isizwe sama-Aram nenkosi yaso ukuze kukhulule abantwana bakaIsrayeli encindezelweni. Hallelujah. He could not do it. Ngaphandle kokuthi uNkulunkulu arelease uMoya oyiNgcwele, awehlisele kuyena, ube phezu kwakhe as he does that. If you move on to chapter 6, siyafunda ngendoda uGideon elishoyo iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu wamboza ngomoya wakhe, emlungiselela ukuthi alwe namaMidian. He didn't just decide, woke up and decided one day ukuthi he's going to go and fight the Midianites. The Bible tells us ukuthi uNkulunkulu wamemboza ngomoya wakhe, emlungiselela lokho. And one last example engizoyisha is a very interesting story. Bazoyikhumbula abazalwane, ikakhulukazi sasiyithanda kakhulu sisebancane ku Sunday school. One of the very interesting stories, istory sendoda eyayibizwa ngoSamson. Hallelujah. Ngangomunye wabazalwane, ngangomunye wabantu ababekholelwa ukuthi ngisemncane ukuthi uSamson amandla akhe wayewaderive ezinweleni. Yimina ngedwa yini engangikholwa? Ngicela ukubona izandla zabantu ababekholwa njengami ukuthi nje sasazi ukuthi uSamson amandla akhe ayivele ezinweleni. Hallelujah. Kanti bazalwane, indaba yezinwele noSamson ayirelate namandla. Inwele was just a symbol yesifungo esasiphakathi kaSamson noNkulunkulu ngesikhathi emgcoba kwasesizalweni sikama wakhe, emenza umnaziri wakhe. That was just the sign. Inwele. Hallelujah. USamsoni, sizokhumbula ukuthi wamiselwa before azalwe, kwakhulunywa nabazali bakhe. uNkulunkulu wayikhulumela yena nabazali bakhe ukuthi lento abazoyiletha emhlabeni needs to be taken care of kanjani. He gave them strict instructions ukusukela kumawakhe ukuthi ahlukene neziphuzo zomvini, kube nokudla angezukudla, ngoba lento ayikhulelwe eyakhe. Waze wakhipha umyalelo ukuthi akuyuba khona ngisho impuco ekhanda lakhe. That is why engabanga nayo aye nezinwele. So ebunganeni bethu ke sayitshela ukuthi hayi, kusho ukuthi ke njoba kwathiwa ke ezukugundwa, kusho ukuthi amandla akhe iwona athwele izinwele. Lo and behold, izwi likaNkuluNkulu uma ufunda kuverse 6 of chapter 6 encwadini yabahluleli, lithi umoya kaJehova wafika phezu kwakhe ngamandla. Ufika uMoya oyiNgcwele phezu kukaSamsoni, uhamba noma wakhe nobaba wakhe, baya eThimna eyobakhombisa owesifazane ayembone khona wamthanda. So uhamba, lithi iBhayibheli bathi besendleleni beya eThimna, kwavuka ibhongo lengonyama lihlangabeza uSamsoni libhodla. Verse 6 uthi umoya kaNkuluNkulu wafika phezu kwakhe ngamandla. Lithi iBhayibheli uSamsoni walidwengula ibhubesi kwangathi udwengula izinyane lembuzi. Alibongwe igama lenkosi. Waqeda ukukwenza lokho, azange atshele ngisho abazali bakhe, wayihambela nje as if nothing has happened. Hallelujah. Umoya kaNkulu kaJehova owawusebenza kuye uyena owamnika amandla. Nakuverse 19 we read, bazalwane, ukuthi umoya kaJehova wafika kuye uSamson ngesikhathi ebulala amadoda, izinsizwa eziwu30 eyedwa, kade ebedlala umaphicaphicana. Edlala nosibari bakhe, ebadlalisa umaphicaphicana, kwabhejwa, kwenziwa yonke into. At the end iBhayibheli lithi kwathi sekusuka isixakaxaka, uSamson, he killed all 30 of them. Kwakunesivumelwano ukuthi kuzo exchangewa ingubo makuwina wabanye and all that. But what is important ukuthi lokho wakwenza, lithi iBhayibheli, umoya kaNkuluNkulu wawuphe kwakho ukuze akwazi ukulwa anqobe abantu abawu30, insizwa eziwu30, ngoba lithi iBhayibheli efika ekhweni lakhe kwalethwa izinsizwa ezingangaye ukuthi sihlale naye, zim entertain evakashile ekhweni. Hallelujah! That's the power of the Holy Spirit. And you see, bazalwane, ukuthi indaba yokonakala komsebenzi nokuhamba kukaSamson yonakala ekuhlanganeni kwakhe noDelilah. Before sifike kuDelilah, there is one last incident la uSamson abonakalisa khona amandla under the influence of the Spirit of God being upon him. Lithi iBhayibheli wayiboshwe ngeintambo, ehlele emfantwini wedwala, efunwa abantu befuna ukumbulala left, right and center, kwaze kwafika abantu bakubo bathe, "Ingeke Samson, vele uyiveze sikunikele kulabantu, asikwazi ukufela wena." Wayesecela ukuthi, "Hayi, ngicela ukuthi kube ngabi yinini eningibulalayo, ngcono ningithathe ningihambise kubona." Lithi iBhayibheli mabemqhuba bemisa kubona, engaphansi kwamandla kaMoya Ingcwele owayephe kwakhe, intambo kuthiwa zancibilika ezazimbophile. Hallelujah! That's a demonstration yomsebenzi kaMoya Ingcwele mayisebenza kumuntu. Thiwa intambo zancibilika. Zathi mayincibilika intambo, uyibone esekhule, esekhululekile. Uthi qala qala akanasikhali, kuthiwa wabona umhlathi wembongolo. Ngalowo mhlathi wembongolo, under the influence of the Holy Spirit, lithi iBhayibheli wabulala abantu abawu1000. Hallelujah! Indaba yonakala kuSamson mayisegunda inwele, bazalwane. Lithi iBhayibheli kunesikhathi la uSamsoni aba nobudlelwane khona nomuntu wesifazane obizwa ngokuthi uDelilah, owayenobudlelwane nezitha zabantwana bakaNkuluNkulu ngaleso sikhathi, okwakwamaFilisti ahlangana naye uSamson ngandlela thile engeze ukungena kuyona njengamanje. But iagenda yalowo wesifazane ngokuvumelwana nabantu bakubo kwakuwukuthi, actually, emva kokuqala kobudlelwane, abantu bakubo lo wesifazane baphuthuma kuyena bamcela ukuthi abalekelele ukuze bakwazi ukumcaptureisha uSamson. And they started giving her ideas, naye she succumbed and she wanted to find out ukuthi uSolomon amandla akhe akuphi okwangempela nempela. Bese ngiyabona abaphakathi ukuthi sasingadukile ngokukholwa ukuthi amandla kaSamson ayiseyinweleni. Kwasayena wayekholwa ukuthi amandla akhe aseyinweleni. Alibonga igama lenkosi, because mawufunda uqala engathi okokuqala wathi mayimbuza uDelilah, wamdistract ukuthi, "Hayi, amandla ami uzobona, yabona nje manje ngibamba ngohlobo oluthize lwentambo," ayichaze, ngeke ngikwazi ukuyigqashula and amandla ami awabe sasebenza. Wahamba watshela abakubo, yakhandwa intambo, wabuya wambopha ngalento hambo, wathi, "Samson, amaFilisti aphe kwakho." Kuthiwa wayigqashula leyo ntambo, abaleka amaFilisti. So she kept on complaining uDelilah ukuthi, "Why are you lying to me? Kusho ukuthi awungithandi ngempela." I can imagine uDelilah esemncenga ukuthi nje wayembuka kanjani esemncenga. Haleluya, haleluya! Hayi, iyathamba kancane inhliziyo kaSamson. Hayi, aphinda amtshela athi, "Hayi, yazi ukuthini, imina engenza imistake, le ntambo ngiyakwazi ukuyigqashula, ile nhlobo yentambo engingakwazi ukuyigqashula. Uma ungangibopha ngayo ngeke ngigqashule, bazongibamba, amandla ami azophela." Ambophe ngempela nangentambo, bayi-organize intambo nabantu bakubo, bambophe ngayo. Athi, "Samson, sebephe kwakho." Ayigqashula intambo uSamson. Hayi, akukhala umuntu wesifazane ayinikile, athi, "Yini lo ngenza yona? Kusho ukuthi ngempela usangithandi." Kwasha kwacima, kwasha kwacima. Kuthiwa wabalisa, yathamba inhliziyo kaSamsoni, wathulula yonke into. Lithi iBhayibheli, he poured out his heart to this woman, wakhipha yonke imfihlo yakhe. And the Bible tells us ukuthi the woman rushed back to abantu bakubo, yabatshela yonke into. And then wabuya, kwathiwa hayi, phekwakhe mgunde. Hayi, wabuya. Ey, ngiyam-imagine uDelilah esebuya. Hayi hayi hayi, mhlawumbe wayeshaya ngalezi baphakathi, ngoba wathi mayefika nje, lithi iBhayibheli, wavele wacamela, yabo, yavele yathamba inhliziyo, wacamela, kanti hayi, sekushile. Lithi iBhayibheli bamgunda inwele. Mayiqeda ukumguda inwele, "Samson, amaFilisti phekwakho." Lithi iBhayibheli wavuka njengasemhleni, ecabanga ukuthi uzokwenza, awaxosha amaFilisti, but this time wayesegundile inwele, amandla engasekho. Alibongwe igama leNkosi. So baphakathi, siyavumelana ukuthi sasingadukile, ngoba naye wayekholwa ukuthi amandla seyinweleni. But the Bible tells us ukuthi into eyenzeka and nabayichazayo mabeyichaza ukuthi ngaso sonke isikhathi uSamson mayeba nama challenges, uNkulunkulu wayembheka ukuze akwazi ukuthi am-empowerishe, amnikeze amandla ukuthi athi overcome leso simo. He poured his spirit upon him so that he may be victorious and overcome ngaso sonke isikhathi. But one thing izulu elalibheka kuSamson ukuthi, are we still in agreement na? Hallelujah. That is one thing izulu elalibheka kuSamson ngalesa sikhathi, ukuthi isifungo sethu awukakasiphuli na? That is why this time wayithole ngenamandla, not because kwasekugundwe inele, but because uMoya Ingcwele could not come because isivumelwano sasesinqamkiwe, isifungo sasesiphuliwe. So he could not receive ipower yokuthi akwazi ukuyisindisa because uMoya Ingcwele could not come. Alibonge igama leNkosi. I want to tell you, bazalwane, ukuthi as we read the story of Samson is a depiction yebandla elingenawo uMoya Oyingcwele, ukuthi li powerless kanjani, and kuba ne danger yokuthi realizing ukuthi ibandla alisenawo amandla because uMoya Oyingcwele is not in the church, bese kungena imizamo yabantu. Siyigade leyo ngozi. I'm not saying ukuthi ikhona, but fanele siyibiyele leyo ngozi ngomkhuleko as ama CKC, ukuze singayitholi sesenza ama gimmicks, ngoba sithi sizama ukuthi silingisele uMoya Ingcwele. Inhliziyo yethu kufanele ilangazelele ukuthi the true spirit of God come upon us, as influence ukuthi konke esikwenzayo njengebandla sikwenze under the influence of the Holy Spirit. Alibongwe igama leNkosi. Enhlizweni yami, bazalwane, it's like le ndaba iyasiqashephelisa, iyasiqwashisa njengebandla ukuthi simelwe, bazalwane, ukuthi siqwashe. Ingozi ukufika ebandleni ozwa kuthiwa abazalwane basindisiwe, kodwa uthola ukuthi uMoya Ingcwele akekho, ngoba manje imizamo yabantu kutholakala sekwenzeka ezinye izinto, abantu bayadudulwa kunokuthi uMoya Ingcwele ayisebenzele kubantu, kuze badlikize kube sengathi banoMoya Ingcwele, bakhrijwe abantu, badudulwe. Haleluya. Abantu badliswa izinto in the name of the Spirit of the Lord. Asisize uNkulunkulu size singafiki kuleyo level ma CKC. Simnxusa uMoya Ingcwele and sivume ukuthi uMoya Ingcwele asebenze kithi. Haleluya. Moya Ingcwele mayisebenza ebandleni, bazalwane, njengoba ngike ngasho ukuthi akadingi ngisho ukulekelelwa, akalekelelwa ngalutho uMoya Ingcwele, but uyakwazi ukubona uMoya Ingcwele mayisebenza ebandleni ngokukhuleka, kuba neflow. kaMoya Ingcwele ebandleni. Abantu bayaphilisa, abantu bayakhululwa in the presence of the Holy Spirit, ngaphandle ukuthi beze benziswe izinto. Sometimes uMoya Ingcwele mayehla ehle ebandleni, akudingi nanokuthi inceke kaNkuluNkulu mayimile izizibabize beze phambili. Iyenzeka while he is speaking. Sometimes uMoya Ingcwele, bathi behlabelela abahola ngendumisa, ibandla lidumisa ngenxa kaMoya Ingcwele, kube khona ideliverance phakathi ebandleni. Sisahlabelela simdumisa uNkulunkulu, people get healed, people get delivered. UMoya Ingcwele esebenza ngokukhululeka phakathi kwethu. Alibongwe igama leNkosi. There is joy of the Lord ebandleni when the Holy Spirit abides in us. Hallelujah. Kuba nentokozo, bazalwane. Ufane noDavid ukuthi ngajabula lapho bethi asiye endlini kaJehova. Kulangazelela ukuthi kodwa iyofika nini Sunday ngihambe ngiyohlangana nabazalwane. Alibongwe igama leNkosi. Because of the joy, there is supernatural power of God that we experience as the church. Kungabi nayisimangaliso, kube nje into ejwayelekile. Kumangala abangaphandle, kungamangali thina. Ukuze kufakazelwe into eyashiwo uJesu ukuthi lezi mangalisa ezenza nathi sizokwazi ukuzenza, size senze nezingaphezulu. Kungabi isimanga makubonakala amandla kaNkuluNkulu esebenza ebandleni. Haleluya. Bhayibheli liyasifundisa, bazalwane, even nanokuthi ukuzalwa kukaJesu nakho okuyi mystery on its own. UMoya Ingcwele was there. Hallelujah. Moya Ingcwele was there. Ngoba iBhayibheli liyasifundisa ukuthi uMaria watshelwa ukuthi uMoya Ingcwele uyena ozoza phezukwakhe, amandla oPhezukonke amsibekele. Watshela ukuthi lokho azokukhulelwa kungoMoya Oyingcwele. Haleluya. Moya Ingcwele uyena owayi-transport yembewu kaKristu right from heaven. He came with the seed of Jesus yazotshalwa esibelethweni sentombi uMaria ukuze kuzalwe uJesu. That is how important the Holy Spirit is emsebenzini kaNkuluNkulu esebenza ebuthathwini bakhe. Hallelujah. UJesu mayiqala iministry yakhe, you'll remember, bazalwane, ukuthi mayiqeda ukubhabhadisa kwehla uMoya Ingcwele eyisimo sejuba ehlela phezukwakhe. Bible tells us ukuthi emva kwalokho he went into the wilderness for 40 days, nala aba ne-encounter khona noSathane, wagcina emnqobile. But indawo engiyithanda kakhulu ile etholakala uJesu etholakala esesesinagogeni ebuya kwi-wilderness. Mayifike esinagogeni, ufika bahlangene bayakhonza, and lithi iBhayibheli he was given a scroll ukuthi ayifunde. Wafunda iscroll kaIsaiah 61 esithi, "Umoya wenkosi uphezukwami ngokuba ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu." Liqhubeke, liqhubeke uverse 19 lize lithi nokumemezela umnyaka omuhle wenkosi. I want to say, bazalwane, ukuthi as soon as uJesu eqeda ukufunda leyo nto, he turns to the congregation, useyabatshela ukuthi lento engiyifundayo eyabhalwa umprofeti, I want to tell you ukuthi it is being fulfilled right in your eyes right now. Hallelujah. Ukuthi uJesu eqala iministry yakhe, uMoya Oyingcwele had to empower him. EwuNkulunkulu, but ngoba wayesemhlabeni embethe umuntu, he had to receive empowerment by the Holy Spirit ukuze akwazi ukuthi aqhubeke nokwenza iministry yakhe. Amen. Hallelujah. And we see uJesu in John chapter 11 evusa uLazarus. Right through his ministry, uJesu, zonke imangaliso and miracles that he did them under the influence of the Holy Spirit. IBhayibheli, uMoya oyiNgcwele, amongst indlela elimdescribe ngayo, limdescribe njengamanzi. Haleluya. Khona la uJesu echaza khona ukuthi ophuza kuye, kuyena kogobhoza imfula yamanzi okuphila. Lisho iBhayibheli ukuthi kulaba ekhuluma nawo bayebachazela ngoMoya ayizobehlisela wona. So iBhayibheli liyamchaza uMoya oyiNgcwele njengamanzi. Amanzi ke akuyona into oyiphunza once off ube right for the rest of your life. Ubanjeni owagcina ukuphuza ngalela langa wa right and we show ukuthi u right for the rest of their life? Amanzi yinto oyiphuza njalo. Haleluya. Ibandla liyadinga uMoya oyiNgcwele. UJesu simamukela kanye. Mase simamukela uJesu, uyahlala kithi. Ubaba uzayichaze lento ukuthi uma umukela uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni yakho, it's like taking two glasses of water, uwahlanganisa ndawonye, you'll never separate them. Umoya wethu nomoya kaNkuluNkulu uba one and awuhlukaniseki. Alibonge igama leNkosi. But when it comes to uMoya oyiNgcwele, uMoya oyiNgcwele, ngoba si-interacta ngaye and sisebenza ngayo continuously, uyafuna ukuthi simgcwalise, simphuze njengamanzi. Haleluya. Moya oyiNgcwele kwenye indawo uchazwa njengomlilo, which depicts ukuthi uMoya oyiNgcwele uyasinikeza amandla. The fire symbolizes strength or power. Moya oyiNgcwele ukuthi umoya wamandla. Amen. Another example, bazalwane, eveza amandla kaMoya oyiNgcwele esebenza ngoJesu is during the time ehlangana noJairus. Lithi iBhayibheli mayihlangana noJairus, is one of abaphathi besynagogue. UJairus, lithi iBhayibheli, wayilahle enyaweni kaJesu emncenga ukuthi ahambe aye kwakhe ayokhulekela ingane yakhe, iyagula, igulela ukufa. Thi iBhayibheli uJesu wavuma ukumsiza uJairus, and as they were going, lithi iBhayibheli kanti kukhona owesifazane owayesezwile ukuthi uJesu uyeza, and she made a decision ukuthi hayi, angisamdeleli. Famous story that we know samama owesifazane, ngingaze ngithi umama, owesifazane owayenomopho. Lithi iBhayibheli esezwile ngoJesu, she made up her mind ukuthi mangike ngathinta umphetho wengubo yakhe, is fine with me. Akadingi nokuthi azangibeka izandla, angidingi nanokuthi azangibone. Umuntu owayesesimene esifana nalo wesifazane kwakuwumuntu owayengadingeki ukuthi abe phakathi kwabantu ngenxa yesimo sakhe, but because of the conviction that was in her heart and the faith ayenayo ngomsebenzi owenziwa uJesu, ezwile ukuthi uJesu is capable of helping her, wakwazi ukuthi aforce. You can imagine uJesu ehamba nabafundi bakhe and everybody that was following him ene outer circle, inkunzimalanga, oBartholomew nale enye igenge eyayimgadile. Wangena umama, wafohla phakathi kwabo kunjalo. Mayifika ngaphakathi, uyithela kwi-inner circle, ufica oPeter lapha, izinto ezingathintwa, noJohn noJacob, but ngenxa yokulangazelela kwakhe loya mama, kukhona into emqhubayo. The Bible tells us ukuthi she managed to reach out, wawuthinta umphetho wengubo kaJesu. Ngiyacabanga ukuthi wayengafisi nanokuthi abe ne-interaction noJesu ngenxa yesimo sakhe, but ngenxa yento eyenzeka ngesikhathi ethinta umphetho kaJesu, it called for uJesu to respond because something happened within him. Uyasho ukuthi kukhona ongithintile. Mabembuza ukuthi njengoba ushayisana nabantu abaningi kangaka, Nkosi, wathi no, khonto engiyizwile ngalowo ngithintile, ngoba ngizwile amandla ephuma kimi. That's the power of the Holy Spirit at work. Engicabangayo ukuthi nakomunye nomunye, bazalwane, emaye nokulangazelela and in right standing with God. uNkulunkulu is more than able to do nanganombani. Ngiyamthanda uNkulunkulu, bazalwane, ngoba akabheki ubuso bomuntu. Akabuzi ngisho ititle yakho, ukuthi ititle yakho ubani. Inhliziyo yakho mayivuma and you are obedient, uNkulunkulu is going to use you. Hallelujah. Alibongwe igama leNkosi. Mningi, bazalwane, eminye imisebenzi yamandla uJesu ayenza. But engithanda ukuthi sikubheke kakhulu mawufunda incwadi kaJohn, bazalwane. Mhlawumbe uqala ukufunda la ko chapter 13 ushonele. You realize ukuthi mawuqala ukufunda lapho, ingalesikhathi uJesu sekusondela izikhathi zakhe zokuthi ahambe emhlabeni. Alibongwe igama leNkosi. Kusondela izikhathi zokuthi ahambe emhlabeni and uJesu, you see ukuthi wayene concern ngebandla uJesu. He had a concern ngebandla because waye aware uJesu ukuthi this time mayihambe emhlabeni kuzofanele abashiye nomsizi, uMoya oyiNgcwele, and uzohlala nabo kuze kube phakade. This time akuyena ufaka khipha. It's not temporary like in the Old Testament. So he was concerned about that uJesu. And ngala uyabona ukuthi isikhathi sakhe simphelele and mawuqala ufunda, I think la ko chapter 13, lithi iBhayibheli uJesu mayifika eJerusalem, what is famously known as a triumphal entry. One of the things eyayiconcern kuyena uJesu ukuthi he needs to bring back abafundi bakhe and start preparing them. Alibongwe igama leNkosi. As part of ukuba prepare, ku chapter 13 siyambona udla nabo isidlo sokugcina mawufunda encwadini kaJohn. Mayiqeda lapho bageza inyawo. And one of the things ayifundisa kakhulu ku chapter 13 ukuthi there must be unity amongst them and kufanele bathandane. Hallelujah. And then mawumuvela ku chapter 13, he starts preparing them for ukuhamba kwakhe, and one of the things that he teaches, he tells them ukuthi njengoba esehamba, mawufunda uverse 16 uthi, "Ngiyakucela kubaba nipho omunye umduduzi ukuba hlale kini phakade, uMoya weqiniso, izwe elingemamukele ngoba lingamboni, lingamazi. Nina niyamazi ngokuba uhlala kini, uyakuba kini." He's giving them a promise ukuthi njengoba ehamba is not leaving them alone. He's telling them about omunye umduduzi, another comforter. So that should tell us ukuthi if there is another comforter coming, there was another one before. Hallelujah. So you see la ukuthi all along uJesu, he was the comforter to them up until kuze kufike isikhathi sokuhamba. Now he's preparing ukuthi njengoba ehamba, he's not leaving them be stranded or be orphaned. He's leaving them with another comforter. Alibonge igama leNkosi. Siyibandla, we need to be assured ukuthi uMoya oyiNgcwele is here to comfort us. We are not alone. As long as we allow uMoya oyiNgcwele, now as an individual uvuma ukuthi uNkulunkulu akugcwalise ngoMoya oyiNgcwele, uMoya oyiNgcwele enza umsebenzi empilweni yakhe, asebenze nasebandleni uMoya oyiNgcwele. Because uyena oshiwe nebandla. Alibongwe igama leNkosi. Hallelujah. And another thing esiyiqaphelayo la mawusudlulela kuverse 17, limchaza, umchaza uJesu uMoya oyiNgcwele njengomoya weqiniso izwe elingemamukele. Hallelujah. And if I take you back to John 3:16, bazalwane, lithi iBhayibheli, "Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka." Kodwa manje la UJesu uthi umoya weqiniso izwe lingemamukele. Kodwa uNkulunkulu uthi walithanda izwe wazwanikela ngendodana yakhe. So you see ukuthi uJesu is brought for everyone. uNkulunkulu umlethile uJesu ukuthi nanoma ibani nobani omamukelayo amukele ukusindiswa, but umoya oyingcwele is not coming for ubani nobani. Ngoba liyasho la ukuthi izwe lingamamukele ngoba lingamazi. So it tells you and I ukuthi before wazane nomoya oyingcwele, you need to have a relationship with Christ Jesus. There cannot be an interaction and a relationship with umoya oyingcwele without first having an intimate relationship with Jesus. Hallelujah. Kwenye indawo lithi iBhayibheli lo mduduzi uyosifundisa konke, asikhumbuze konke uJesu asitshele kona. In other words, umoya oyingcwele uyena uzosifundisa, asambulele, asikhanyisele even nangezwi likaNkuluNkulu, because umoya oyingcwele cannot operate outside the structure of the church. He cannot operate outside of the word of God. Because somewhere it tells us ukuthi akayukhuluma kwakhe. So uzokhuluma okuvela kuNkulunkulu. So okuvela kuNkulunkulu is in his word. So umoya oyingcwele cannot operate outside of his word. So ngaso sonke isikhathi izinto that we ascribe to having been said and done to us and for us by this Holy Spirit, we need to check them against the word of God. Ngoba iBhayibheli teaches us ukuthi kufanele sidisene, simkhulekele, sikhuleke uNkulunkulu ukuthi asiphe umoya wokuthi sikwazi ukuhlukanisa omoya, because baningi omoya. We end up accepting anything in the name yokuthi iqhamuka, ngoba iqhamuka kumoya oyingcwele, kanti silinyazwa ukuthi asinayo i-discernment, bese ngaleyo ndlela usathana athola i-opportunity yokuthi asiphuphuthekise singabazalwane nanjengebandla. Hallelujah. So that is why kufanele siqonde ukuthi umoya oyingcwele works within the confines of the word of God. So we can only check whatever is ascribed to the Spirit of God against the word of God. Alibongwe igama lenkosi. Moya ingcwele uyisipho uNkulunkulu asipha ibandla ngoba elithanda futhi afise ukuthi lifike ebudodeni obuphelele ukuze akwazi ukufeza icebo lakhe ngalo. uNkulunkulu usinikeza umoya oyingcwele ngoba sesisindisiwe, so umoya oyingcwele akuwona okusindiswa. Alibongwe igama lenkosi. Sinikezwa uNkulunkulu umoya oyingcwele uma sesisindisiwe. Liqhubeka iBhayibheli lithi umoya oyingcwele uyena ozosiholela kulona lonke iqiniso. Ngoba akayukhuluma okwakhe, kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma, azasibikele nokuzayo. So umoya oyingcwele can even warn you if there is any danger ongekho aware ngayo. Alibongwe igama lenkosi. So if iBhayibheli lisitshela ukuthi umoya oyingcwele uyakwazi ukuthi asitshele nokuzayo, we need to learn indlela yokuthi sikwazi ukumlalela, simuze umoya oyingcwele. Alibongwe igama lenkosi. Simcela uNkulunkulu akasiphi indlebe yokuzwa umoya oyingcwele, because sometimes umoya oyingcwele speaks. Umoya oyingcwele umsebenzi wakhe, he talks, he always speaks umoya oyingcwele, but masingenayo indlebe yokumuzwa, we miss out on some of the things asuke elangazela ukuthi ayikhulume kithina naye ethunyiwe, njengoba ngisho ukuthi izwi likaNkulunkulu liyasho ukuthi akakhuluma okwakhe. So you can be assured ukuthi whatever umoya oyingcwele ayishoyo isuke ingasuki kuyena, isuke isuka kuNkulunkulu uBaba noNkulunkulu iNdodana. Hallelujah. Masiyibandla, bazalwane, elihamba ngokholwa uMoya oNgcwele, ngeke siyithole sinhlanhlatha. Ngeke siyithole nje sinhlanhlatha, sigila yonke imigilingwane egilwayo la ngaphandle. Alibonge igama leNkosi. Ngoba uMoya oNgcwele uyena osiholela eqinisweni, and iqiniso litholakala ezwini likaNkulunkulu, iqiniso liyizwi likaNkulunkulu. Amen. And another thing uMoya oNgcwele ayenzayo, lithi iBhayibheli ukhazimulisa uJesu. Hallelujah. UMoya oNgcwele ukhazimulisa uJesu. So kubalulekile nakuthina, bazalwane, ukuthi kukho konke esikwenzayo ngokusetshenziswa uNkulunkulu, siyalwa uMoya oNgcwele. Udumo lingezi kithi. Udumo liphakamele kuNkulunkulu. That is one of the things engiyikhulekela njalo. Every day ngiyazindlala kuNkulunkulu ukuthi, "Inkosi, ngicela ungifihle. Kungaveli ngisho unwele lwami. Kuvele wena, uthathe lonke udumo. Ngihlale ngithobekile ngaphansi kwesandla sakho somusa." Ngoba iyalimaza, iyabalimaza kakhulu abazalwane into yokuthi bafune ukushare noma bathathe udumo likaNkulunkulu balilethe kubona. Enye yezinto engaqwashiswa kakhulu ekukhuleni kwami sengisindisi, ekukhuleni kwami eNkosini sengisindisiwe, and ngaso sonke isikhathi ngihlale ngiyigadile ukuthi angikwazi ukuthi ngibangisane noNkulunkulu udumo. Angifuni ukufana noSathane. Amen. So lithi iBhayibheli ke uMoya oNgcwele ukhazimula uJesu, uthatha kokwakhe uJesu. Mawufunda kuverse 14, uthatha kokwakhe uJesu bese esinikeza kona. So uMoya oNgcwele, the only source of information that he can bring to us is because uthatha kuJesu, not anywhere else. Amen. So anything that is not in line with the word of God, it cannot be by the Holy Spirit, because the Holy Spirit only takes from Jesus. Hallelujah. Alibongwe igama leNkosi. Sesizokhuleka, bazalwane, ngiyathanda ukuthi ngiyisho lento ukuthi empilweni yethu siyamdinga uMoya oNgcwele. Alibongwe igama leNkosi. Lithi iBhayibheli la mayisefikile uMoya oNgcwele kithi, uyaliqonda izwe ngesono nangokulunga nangokuhlulela. Moya oNgcwele akashiyi lutho, ulungisa yonke into mayisefikile. Ulungisa izwe ngesono nangokulunga nangokwahlulela, ukuze abangakholwa uye bakholwe uye, sibe nokuqonda about the righteousness of God in our lives. Ithi iBhayibheli uyena uJesu ngokunikela impilo yakhe owenza ukuthi thina sibe ukulunga kukaNkulunkulu, ngoba yena wavuma ukuthi enziwe isono engazani nesono. Akazange one, but he was made sin ukuze thina sibe ukulunga kukaNkulunkulu. Simele, bazalwane, ukuthi sikulangazelele ukuthi uNkulunkulu asisize ukuthi sihlale njalo siqaphile, indlebe yethu kamoya ihlale njalo ivulekile, sikwazi ukumuzwa uMoya oNgcwele mayikhuluma nathi. Sesizokhuleka, bazalwane. Sikulangazelele, sikhuleke, bazalwane, ukuthi yonke eminye imisindo. Efuna ukucompeta nokukhuluma kukaMoya Ingcwele empilweni yethu ithuliswe. If unotice ukuthi imisindo mhlambe elethwa isitha, isitha sithandazela ubaba uthi uSathana akathandazela. You must cast them out. Uyigxosha imisindo empilweni yakho ephazamisa ukuthi ukwazi ukuzwa kahle ukukhuluma kaNkuluNkulu empilweni yakho. Alibongwe igama leNkosi. Kukhona izinto ke bazalwane noma singaseza ukudila nje nazo manje ngenxa yesikhathi. Zikhona izinto ezenza ukuthi ibandla lizabalaze ukuthi li-operate emandleni kaMoya Ingcwele. Ekudingayo ukuthi ibandla lidile nazo, failing which we will not realize amandla kaMoya Ingcwele in our midst. Uma our self consciousness bazalwane izosenza ukuthi sihluleke ukuthi sisurrender kuNkulunkulu, siyinikele, sivume ukuthi uNkulunkulu enze njengokuthanda kwakhe ezimpilweni zethu, ngeke sikwazi ukuexperience amandla kaNkulunkulu esebenza phakathi kwethu. Haleluya. Iyakudodobalisa ukusebenza kwamandla kaMoya Ingcwele empilweni yethu. One of the things eyingozi sake sakhuluma ngayo, but iyingozi kakhulu when it comes to ukusebenza kwamandla kaMoya Ingcwele ebandleni, umoya wokungathetheleli nokungathethelelani. Uyakucima ke wona, ayinokuthi uyawucindezela, uyacima. Uba umzalwane owomile nkwe. Alibongwe igama leNkosi. Kucima ukusebenza kukaMoya Ingcwele, spirit of unforgiveness, spirit of bitterness, kufanele sidile nazo so that we can experience the flow of the Holy Spirit and the power of the Spirit in our lives and even in our church. Those are very important things bazalwane that we need to be conscious of. Kuningi okunye ngeke ngikubale ngoba isikhathi asisenaso. But kubalulekile ukuthi siqwashisane ngalezi zinto bazalwane. We will definitely see uMoya Ingcwele sebenza phakathi kwethu. We need to grow bazalwane ekuunderstandeni ukusebenza kukaMoya Ingcwele as ibandla size sifike kule level ubaba ayayisho. Uyayathi ubaba ulangazelela ukuthi sifike sikhule sifike kwi-level la ibandla likhonzana khona ngeyiphiwe ikamoya. Mawufunda incwadi ka-1 Corinthians zibhaliwe iyiphiwe ikamoya, and you see as each and everyone is being described, it says by the same Spirit. Hallelujah. Ungasikhulekela ispirit sokwazi ukuhlola omoya, but sisebenza by the same Spirit. Khulekele sokukhuluma ngezilimi by the same Spirit, esokuinterpret ilimi by the same Spirit. That's a level yama gift kamoya elikwazi ukuthi ibandla likhonzane ngawo. But those gifts alifiki, azifiki ibandla lingakalungeli ukuthi likwazi ukukhonzana ngezibandla, ngoba lizodwengulana ngawo. Hallelujah. So that is why ku-important ukuthi ibandla kufanele likhule lifinyelele ebudodeni obuphelele ukuze ukwazi ukuthi uMoya Ingcwele asebenze ngokukhululeka, libonakala ibandla likhula, kubonakala imisebenzi yamandla yenzeka phakathi kwethu as ibandla, because the Spirit of God is flowing freely amongst us. Alibonge igama leNkosi. Ungakhathazeki ngisho nanengane encane ibeka isandla phezu komuntu aphile, ukuthi hawu, lengane inogcobo olungaphezu kwami, kanjani yenze lokho? Kanti ngoba uMoya Ingcwele usebenza ngokuthanda kwakhe. Even ama gifts kamoya uNkulunkulu, lithi iBhayibheli, uyasipha njengokuthanda kwakhe. Mayisesiphile sonke sihlangana, lithi iBhayibheli, kunjani mase sikhonzana, omunye eshaya ihubo, omunye enza ukuthi, emunye enza ukuthi, ibandla likhonzana lona ngeziphiwo zikaMoya Oyingcwele. Haleluya. Sengivala bazalwane. We hear uJesu uma ufunda incwadi yeZenzo. Etshela abafundi bakhe ukuthi abalinde eJerusalem baze bamukeliswe amandla. Hallelujah. Before that, in one of the Gospels, angisazi ukuthi iliphi, we see uJesu just before anyuka anyukele ezulwini, lithi iBhayibheli wabaphefumulela abafundi bakhe before anyuka. Wayithulula phekwabo amandla ayewakhulekela kuJohn 17. And then lapha ku-Acts chapter 1 simuzwa ukuthi they still need to tarry eJerusalem baze bambathiswe amandla. Hallelujah. Ingozi yokungalindi, bazalwane, ugcina usuwenza ngemizamo yakho ukuthi ube namandla. Hallelujah. Ingozi yokuthi ungalindi, ugcina usuzabalaza, uzama eminye imizamo, uvukuza ukuthi hayi, ngifuna ngibe namandla. Alibonga igama leNkosi. Noma ubabeka izandla, uthi ukubakiribha kancane, bawe, kubonakala engathi unamandla, kanti uyazama. Alibonga igama leNkosi. Kanti uMoya oNgcwele mese khona udingi ngisho imizamo. Alibongwe igama leNkosi. Awudingi ukuzama because uMoya oNgcwele takes over. He needs to be given i-opportunity ngokuthi sivumele iy'nhliziyo zethu ayisebenze uMoya oNgcwele ukuze akwazi ukusebenza ngokukhululeka. Alibongwe igama leNkosi. Hallelujah. And we learn, bazalwane, ukuthi abantwana abafundi bakaJesu, wathi mayiqeda ukubashiya, lithi iBhayibheli bakhuphuka bebuyele eJerusalem, bakhuphukele ekamelweni eliphezulu. Lithi iBhayibheli babebuthene khona, behlala khona. And one thing that they were doing echazwa iBhayibheli ukuthi baqinisela nganhliziyo nye emkhulekweni. So while we are waiting, bazalwane, we are not waiting and being idle. Ngenzeka ukuthi mhlawumbe awukafiki, usakulangazelela ukuthi uMoya oNgcwele ehlele phezu kwakho. Do not be idle. Hlale njalo uqiniseke emkhulekweni, nebandla lihlale njalo likhuleka until uNkulunkulu azakwenze lokho. We do not have time, we do not have the luxury of time, bazalwane, to be idle. IBhayibheli lithi ikhathi zimbi, asithengisise isikhathi. Alibongwe igama leNkosi. Lithi iBhayibheli baqinisela ngenhliziyo nganhliziyonye ekukhulekweni. Kumele ukuthi sibe enhliziyonye, bazalwane, masikhuleka, kungabikho ukuxokozela nokuphikisana phakathi kwethu, ukuze sikwazi ukuthi sibe victorious in everything that we prayed for, and we will experience uMoya kaNkuluNkulu flowing and the power of the Spirit of God working amongst us njengebandla. Hallelujah. Ku chapter 2 in the Book of Acts, lithi iBhayibheli selifikile usuku lwePentecost. Thiwa they were still together, babebuthene ndawonye. Thi iBhayibheli bathi bengazelela, kwavela ezulwini inhlokomo efana nesivunguvungu somoya onamandla, yagcwalisa indlu ababehleli kuyona. Lithi iBhayibheli kwabonakala umlilo, tongues of fire, wehlela komunye nomunye wabo as they were gathered together. Lithi iBhayibheli bagcwala uMoya oNgcwele, baqala bakhuluma ngezilimi. Amen. Njengoba ngike ngasho ukuthi sometimes uMoya oNgcwele uyafaniseka nomlilo, this time they are experiencing uMoya oNgcwele wehlela kubona like fire. One may wonder ukuthi this time yini angenzi njengamanzi bamphuze. Wehlela kubona njengomlilo ngoba useyabalungiselela ukuthi sekuyasetshenzwa, kwase kuzoqala umsebenzi, so they needed amandla ukuthi bakwazi ukuthi baqhubeke benze umsebenzi. Lithi iBhayibheli they were speaking in different tongues, and ama spectators ayekhona ebabukela, ngoba lento yathi mayenzeka, lithi iBhayibheli babe sendlini, but abantu bangaphandle could see. Ukuthi kukhona into eyenzakalayo. I don't know about you, ngiyalangazelela, bazalwane, ukuthi one day uMoya Ingcwele asebenze even in this auditorium, kubona abantu bangaphandle ukuthi there is something unusual happening in that great building. Bakhombe but abantu balapha ngaphesheya bakhombe ukuthi something unusual is happening in that great building. Can we go and see what is happening? Ngiyakulangazelela ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu akenze uMoya Oyingcwele akasebenze ebandle, babone abantu abangaphandle this is what happened, ngoba lithi iBhayibheli wehla uMoya Oyingcwele kubona basendlini basendawonye, they are in the upper room, kodwa bezwakala ngaphandle and people came in bezocheck ukuthi what is happening on the inside. One of the things abayi-experience, they were hearing them bekhuluma iy'lwimi zangakubo because there were people from different nations. Each and every one of them could hear them talking ilanguage yangakubo. Kuthiwe, "But these boys, are they not Galileans? How is it that they are talking ulimi lwangasekhaya?" Ngoba uMoya Ingcwele mayesefikile, ngisho bekuthiwa ukwazi ukukhuluma isiZulu sonke, uyezwakala usukhuluma nesiJalimane. Even without you knowing that you are talking German, uyozwa ngomuntu osaziyo esekubuza ukuthi, "Hawu, wasifundelaphi isiJamani?" Hayi, angikaze ngisifundele ndawo. Uzweni? Ngoba usuke ungazi nanokuthi uthini. Alibongwe igama leNkosi. Hallelujah. Sebegcwele bonke ngoMoya Ingcwele, bazalwane, iBhayibheli continues to teach, to tell us ukuthi uPeter washumayela intshumayelo enamandla, his first sermon. Elithi iBhayibheli kwasindiswa abantu, I think about 3000 in that sermon, efakaza ngoJesu osindisayo. Wayengakhulumi mangaliso, there were not gimmicks. Wafakaza ngoJesu esuka ehla naye esuka kuGenesis. Lo abamaziyo waqala wareveal uJesu esuka naye kuGenesis. Kube njalo, bazalwane, as we stand to pray. Nakuthina sibe nako ukulangazelela ukuthi uNkulunkulu asehlele ngamandla, kube yilowo nalowo avule inhliziyo yakhe ukuthi, "Moya Ingcwele, sengiyavuma manje, enza intando yakho." May we stand, bazalwane, sesiyathandaza. I am done, I am done. Hallelujah. Hallelujah. Moya Ingcwele mayehlela phakathi kwethu, bazalwane, njengebandla, sizoyibona imangaliso. Sizoyibona imangaliso zenzeka and people will see uNkulunkulu esebenza ngathi, and lithi iBhayibheli abantu uma bebona, they glorify the Father who is in heaven. Hallelujah. Bazomdumisa abantu uNkulunkulu when they see ukuthi uNkulunkulu is able to do izinto ezingena kwenzeka ngokwabantu. People have heard so much, bazalwane. Have heard so much. Now they want to see. I don't know about you, but kukulangazelela kwami ukuthi over and above what I say, Baba, engikulangazelela kakhulu ukuthi abantu babone ngihambiso kwakho. Hallelujah. Kube ukulangazelela kwethu ukuthi Moya Ingcwele, surrender, let us surrender ourselves, bazalwane, ukuze uMoya Ingcwele enze umsebenzi. I don't know about you, I don't know whether there is a hunger for the Holy Spirit to come upon you right now. Mawukhona kungenzeka and you've been wondering all along ukuthi ngisindisiwe, ngamamukela uJesu waba inkosi nomsindisi empilweni yami, but I have never had an opportunity to have an understanding ukuthi uMoya Ingcwele usebenza kanjani empilweni yomuntu. Uma usindisiwe, uMoya kaNkuluNkulu uyahlala kuwe, but you need to be filled with the Spirit of God so that you be able to do izinto uNkulunkulu athi ayinakwenzeka ngokabantu. You may lift up your hands wherever you are if ulangazelela. Right now uMoya Ingcwele is available to do the work kulowo nalowo, asebenze nakumina uMoya Ingcwele as ngivula inhliziyo yami ngithi, "Heavenly Father, do unto me according to your will," ukwenze ukuze udumo lonke liphakamele kuwe. Sesiyakhuleka. Heavenly Father, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, sikule ndawo for nothing else, Heavenly Father, but inhliziyo yethu iyalangazelela ukuthi uthulule umoya wakho phezu kwethu singabantwana bakho. Lithi iBhayibheli, ubusisiwe lowo lambele umele ukulunga ngokubuya suthiswa. Suthisa kulowo nalowo olangazelelayo right now. Thulula umoya wakho oyingcwele, uNkulunkulu onamandla, kuleyo naleyo nhliziyo elangazelelayo njengamanje. Heavenly Father, we desire, uNkulunkulu onamandla, for you to take us to the next level. We desire, Heavenly Father, to see, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu engcwele, imisebenzi yakho, uNkulunkulu onamandla, oyenzayo through us ebandleni, followed by signs, wonders and miracles. Ifakazela, uNkulunkulu engcwele, ubukhulu bakho, ifakazela uthando lwakho, uNkulunkulu engcwele, ngebandla lakho, ukuze wazeke ukuthi wena unguThixo, awukho munye. Heavenly Father, we pray egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha that upon each and every one of them, uNkulunkulu oyingcwele, as they've opened their hearts, uNkulunkulu onamandla, to receive umoya wakho oyingcwele. Heavenly Father, to some you give the ability to speak in tongues. Heavenly Father, to some, uNkulunkulu onamandla, you give the ability, uNkulunkulu oyingcwele, lokuthi bamukele, uNkulunkulu onamandla, in knowledge yezinto ezizayo. To some you give, uNkulunkulu onamandla, to speak the word of knowledge. To some you give them wisdom. Heavenly Father, konke ukwenza ngokuthanda kwakho, but ukulangazelela kwethu, Heavenly Father, is that your Spirit come upon us, that your Spirit be at work in us, that your Spirit may fill each and every heart in this place. Igama lakho lidunyiswa, Heavenly Father. Baba, siyabonga, uNkulunkulu onamandla. Siyabonga ukuthi kuyenzeka, uNkulunkulu onamandla, kulona lo olangazelelayo right now. Siphakamisa udumo kuwe, uNkulunkulu onamandla. You are faithful. Baba, sibonga, uNkulunkulu onamandla, that you are empowering us ngezwi lakho. You are teaching us imfihlakalo, uNkulunkulu oyingcwele, sezwini lakho. Thatha udumo lukufanele, Heavenly Father, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siphuma kule ndawo, uNkulunkulu oyingcwele, we are empowered. Siphuma kule ndawo, uNkulunkulu onamandla, understanding, uNkulunkulu onamandla, ukuthi umoya wakho is at work. uNkulunkulu onamandla, umoya wakho uyafisa ukusebenza ngaye, uNkulunkulu onamandla, even in the midst of the church. uNkulunkulu oyingcwele, uyafisa, uNkulunkulu onamandla, kukulangazelela kwakho, Nkosi yamakhosi, ukuthi omunye nomunye wabantwana bakhe agcwaliswe ngomoya oyingcwele. Baba, siyaqonda, uNkulunkulu onamandla, ukuthi kuwukufisa kwakho nokulangazelela kwakho ukuthi iphiwo zikamoya, uNkulunkulu oyingcwele, isebenze ebandleni lakho. Heavenly Father, zisebenza ngokuqonda, uNkulunkulu onamandla, for the manifestation of your glory, so that your name may be glorified. Heavenly Father, we pray, Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We give you praise in the mighty and wonderful name of our Lord Jesus. Simshayele kakhulu izandla uNkulunkulu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Him is worthy to be praised. Akekho ongafaniswa naye, akekho ongalinganiswa naye. Uyinkosi yamakhosi, nginguye, nginguye, umdali wezulu nobani nomhlaba. Hallelujah, hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Amehlo ethu esavaliwe, bazalwane. Ngiyathanda ukuthi ngaphambi kokuthi ngihlale phansi ngivule ithuba kulowo nalowo othi, "Babukhumalo, ngikuzwile ukhuluma ngomoya ingcwele, kodwa mina ngisafisa ukuthi ngiqale ekuqaleni. Ngifisa ukuthi ngilungise ubudlelwane bami noJesu Kristu. Angikaze ngimamukele uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yami, kodwa ngilizwile izwi lakho, layithinta izwi likaNkuluNkulu namhlanje, layithinta inhliziyo yami." I am ready and I am prepared to accept Christ Jesus as my Lord and Savior, ukuze ngimbone uMoya oNgcwele esebenza empilweni yami. This is an opportunity for you to come. Uze ngaphambili, sizokhuleka kanye nawe, sikuholele ekutheni wamukele uJesu abe inkosi nomsindisi. Lithi iBhayibheli malikhuluma uNkulunkulu, lithi uma simvuma, uma silizwa izwi lakhe, singazenzi likhuni inhliziyo zethu. Ukusindiswa akukho lutho lukukitazayo, awuzukuzwa ngisho nama good goosebumps, kodwa it's a decision that you make having heard izwi lakho uNkulunkulu oyingcwele. Lithi iBhayibheli izwi masilizwa izwi likaNkulunkulu bese sivuma ngemlomo yethu ukuthi uKristu wafa esiphambanweni, wavuka, uhleli ngapha ngwesokunene sikaNkulunkulu Baba, uyasinxusela. Masivuma ukuthi uyena ukuthi uzoba inkosi nomsindisi empilweni yethu, kuba ukusindiswa. Mawukhona ungakazi umamukela uJesu abe inkosi nomsindisi, ungabusasiphakamisa izandla, ngisho nezandla, just come, uze ngaphambili. Mawukhona wakwasindiswa, uyafisa ukuthi ulungise indaba yakho noJesu, phazamisekile endleleni, but you are ready to come back to Jesus, we open an opportunity for you to come as well. Maye khona phakathi kwethu ofisa ukwenze njalo, they can come, sizokhuleka naye before we go. Sekufika isikhathi sokuthi sivale inkonzo, but asifuni ukuthi sishiye ngaphandle kunezinto ezingalungisile. It is our responsibility njengebandla nanjengabantwana bakaNkulunkulu ukuthi sikwazi ukubalekelela abazalwane kule nkonzo. If ukhona phakathi kwethu, you can come. Hallelujah.